Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle kweSouth Africa asibingelele izwe iNingizimu Afrika la kwenkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva. Nina banendlondlo labendlondlo enophaphe ekhanda siyabingelela ke kunina nonke ezifundazweni zonke. Igama lami King Sichaka ngokaluqa insizwa zethu Sichaka esishaya empunyela mfoka amancinza kancane ayidedele intombambi esokweni nawo sanibonana ingane zakwethu. Ngithemba ukuthi ni right. Ngiyazi ke abantu bayakhomenta bayalike subscribe babhiza abantu neBlack Life. Siyabonga ngane zakuthi sibonga izandla zedlula ekhanda nalabo sincomayo Nkosi yami wazamehlo Sichaka ake ngibonga ngane zakwethu bengingazi ukuthi ngiyaglowa. Hayi ke asibonge ngane zakwethu sithembe ukuthi nanje ngoba nihlele ekhaya kuningi nikufunda niktholayo okwenza ukuthi kube right. Abanye kade bebuza la ukuthi uBaba Gasa washonaphi. Ngane zakwethu ngicela ukusho lokho ukuthi indaba kaBaba Gasa ithanda ukuba bucayi kakhulu nokuba busy ke kukhona kodwa okubaleka kakhulu siyacela kakhulu kubathandi nabalandeli bethu uma kukhona inyanga yesinto esiyilethela iyasho yathi izosiza umuntu oyedwa isuke izosiza umuntu oyedwa manje uBaba Gasa ugcina sekhala ngokuthi abantu bamfonela bonke bathi wathi kwiBlack Life uzolapha abantu mahala which is into engekho zingane zakwethu sifuna ukuthi nisisengele imithiyo nikhuluma into engesilona iqiniso including nalaba asuke kufanele babuye abagcina bengabuyi akukho ezandleni zethu ingane zakuthi sizame kaningi sancenga ukuthi abantu babuye hayi abanye babo abathanda abanye basithembisa abagcina ungafiki asikwazi kuyobaqhukula emakhasi babuyise kodwa ke asingapholisi masiko singene straight odabeni lethu size ngalo namhlanje igama lami King Sichaka ngakaluqa sanibonana sibingelela sihambele sethu sinaso namhlanje siza ukuthi ngabe uze ngani udadewethu esinaye namhlanje sabona ngane wethu unjani buthi sekhona njani ngiyaphila nami buthi Yeah, la ekhaya ke singabantu abaziwa ukuthi indaba siyayithanda siyaxoxelwa nje sizwe ukuthi abantu beze ngani kumayelana nani kuba khona kwabo la ngoba sina ama visitor nje azosibuka. Usise ngasithatha sibeke ukuthi ungubani mayinale igaba nanokuthi uvelaphi ukhule kanjani kungani la. Okay, igama lami ubuhle wakwaMajola. Yeah. Ngilana ngizofuna usizo. Yeah. Or like advice ukuthi kumele ngenze njani. Yeah. Cause into engizenze ngisakhula aziphilanga kahle. Siqale kumnandi kodwa isiphelo sabo asiphilanga kahle kuphile kukuphi. Alright. Makuthi mhlawumbe uyayibuza uyaphendula ukuthi iluphi lohlelo sikulona ohlelo sikulona lubizwa ukuthi uthakathwa ngubani. Umbuzo wethu nje ulapho sizozwa ukuthi sisi bamthakatha noma uyathakatha. Asingena ke sisi empilweni yakho nje ukhula uqala until kuze kufikela unenkinga khona. Sithatha usibeke ukuthi wakhulela kanjani nobani kwenze njani. Mina buti ngikhule noma nogogo siumndeni nje mina ngikhule ngamazi ubaba. Yeah. Yebo. So uma wayelo ngafuna ungitshela ukuthi ubaba ngubani. Ngiye ngathi lo ngimbuza ukuthi ma ubaba ngubani angangitshela ukuthi ubani abe nomsindo yabo ngagcina sengigive up kulo ngibuza ukuthi ubaba ubani ngagcina sengamkela ukuthi vele ubaba anginayo yabo into ezikanjalo yes. So uma uthe sengina 16 years wathola umshado wathola umuntu owamthanda wase wamshada. Yes. Sikhule kahle kodwa ekhaya khonto etheni yabo sikhule si right uma wena wedwa noma bakhona abanye bakhona abasemshadweni about 2 yes kodwa abancane kakhulu kunami ne bazala kulo mshado lo yes bazala stepfather sakho yes bazala lo mshado stepfather mina ngedwa ngaphandle yes so bakhuluma ekhaya babuza ukuthi ingane uzohamba nayo yongena yini nayo emshadweni noma mina ngizosala ekhaya kubo yabo kaMajola. Bazothuma ingane yakho uzohamba nayo yabo ngoba unqene ukuthi yabo mase ukuthi like mase ishiya ngasemuva mhlawumbe uba ngathi akangithandi akanginikeza uthando yabo into ezikanjalo bese ngiunderstand because bese ngifunda ugrade ngaleso sikhathi. Yes. Yeah. So uma sahamba sayemzini wakhe wendele Eastern Cape. Yeah. Yes wendele Sixile. So sa relocate asifike sahlala kwamnandi kwaphaya. Kuthe hamba nesikhathi ngalingeka anganothi idemon ngoma wayini yabo. Njani manje? Gcine sengilala ne stepfather sami.
Umkhwenyana kama wakho. Yes, umkhwenyana kama. Hey. Manyala encithakala. Qhubeka. Ngangigeza e-bathroom ne. Ngambona elinye ilanga egeza, qala kanje into, ngambona elinye ilanga egeza. Mangibona ngabona induku yakhe ngaphambili. How? Ngayibuka. Induku la- Ngazizwa ngilingeka, yebo le induku yangaphambili ngazibona ngilingeka, ngihalele. Cause yayingathi inkulu kamnandi and I felt ingathi like yabo angathi ngayifila nami, yabo into ezikanjalo. Yeah. Then ngelinye ilanga ubaba wangena ngigeza eshaweni. Shuthi noma wabona ukuthi ngibonile mhlambe ngathanda uma engekho esemsebenzini. Mafika wangiphatha amabele. Eqinisweni ubaba uStepfather sami sang-break virgin and I enjoyed. It's not a rape. Yeah, I enjoyed shame. I don't wanna lie. Enjoy yonke leyo nto. Salala noStepfather sam, silala engekho uma, silala engekho uma, silala every day. Ngimthanda sengize nginesikhwele, bengazi lutho ngezifo, bengazi lutho yonke lento, bengazi lutho ngayo. Ngimthanda sengiqala ukuba nesikhwele manje, naye siyangithanda manje akasafuna ukuthi ngiye bafaneni. Mhlawumbe ngihambe isikhathi eside, angithethise mawuthi ngihambe isikhathi eside, yabo athi yena uyangithanda in. Yabo nje it's a lot. Ayike sajola noStepfather sami wazofika egcineni sokuthi yabo lezi zinto za Facebook uhamba usesha ukuthi ubani owazi imuthi yabo into ezikanjalo. Ngezwe ngomunye umama esazi imithi yabo, ngahamba ngamfonela ngam-WhatsApp actually. Am-WhatsApp ngakhuluma naye. Wase yangisiza ke. Usufuna umuntu Uthi wami. ngifuna ukuthi ngifake uma isichitho. Ha. Be. Uma wakho kuzalayo. Uma ngizala Ufuna kusho ukuthi umkhiphe uma usikhona into ayisebenzisayo vele ukuthi avikele izinto yabo. Yeah. Lezo zinto lezi yabo sasingagcina singasebenzi naleso sichitho leso yabo. Uma abona ukuthi ikhonto ayenzakalayo yabo ukuthi ingane yami kwenzakalani. Kusho ukuthi elinye ilanga athi uye emsebenzini yabo. Ahamba emsebenzini. Sithi thina uhambile emsebenzini, same time ehamba sithi hayi uhambile lo. Vele yabo. Hambile lo. Siyenza into zakhona esese bedroom. Yangibamba like sesiyenza manje esiphezulu kosofa and stuff because vele uphumile siyazi ukuthi akasekho. Senjwayela. Asivalanga ngisho isicapha cabanga. Qi wangena uma. Athi khona khohle mefika ubaba phezulu kwami. And yayingekho indlela yokuphika, indlela enganginesibindi ngayo and I regret because uma bengithanda kakhulu. I regret ukuthi ngivumela indoda isihlukanise. Uma wakhala wamemeza sofelewe wakhala isikanandi bayasho. And I was like nginesibini ngenandaba ngithi hawu ngakhuluma noma kanjani wathi ngcona angixothe emzini wakhe. Yathi indoda megxotha mina ngcona axothe nayo. Oyenzeni le ndoda khona wayinikeza khona ngaphandle kwekhekhe nje. Angazi but I think ikhekhe because ngangakayenzi lutho futhi ngangakacabangi nelebo because imithi engizama ukusebenzisa yona zangisebenzi. Wangavuma uma ukuthi ngithini obaba angavuma ukuthi ngihambe ngangahamba sahlala kunjalo ke kungekho mnandi. Ngathembisa uma ukuthi ngeke ngiphinde ngizoyeka kodwa umshado wabo usongcince usengekho right like usovele bo into ephelayo. Mina ngazama umuthi ke ngadlisa uma. Umuthi kanjani lo omdlisayo? Poison. Ha. Ngenxa Stepfather nje. Amthelele kudle phela ngase ngisithanda iStepfather. Nginothando laso. Uma washona. Leyo nto yaziwa yimina kuphela akho umuntu owazi ukuthi uma wabulawa yini. No baba lo akazi naye. Akazi naye ukuthi wabulawa yini.
vele ubaba esehlezi vele ephaphe yimina, so anginankinga noba ngashona uma vele ehlezi sazi ukuthi uzomuva on nabani, yabo. Okay. Ubani azoqhubeka naye ajule naye and stuff. So sajola washo ukuthi kumele sirelocate because lento yabo uyazi ukuthi ubaba ushade noma sa relocate. Iy'ngane zayizelwe kuma ziyantanta laphandle azinatwa ndangenandaba nazo because ngiyazitshela ukuthi nami anginayo baba nazo mazizibonele, yabo into ezikanjalo. Hayi uyathakatha sisi. So uma wamina ubaba wagcina sesimuva samuvela la KZN sihlala so-2 kwazofika isikhathi ubaba lo ongithandana naye uyashitha manje cause angisatholi ingane. Ngelinye ilanga ngaya kwi-scan, mangifika kwi-scan kwasho ukuthi kuthiwa ngine-cancer, I can't get pregnant. Ilento engiphatha kabi kakhulu, angazi noba mhlampe ngumma uyaphenduka ethuneni noma kwenzakalani. Ngesikhathi umakho ehamba emhlabeni ubaba wakho waqhubeka nawe stretcher waqhubeka nami zangazama kwenye indawo. Inkathi manje zama manje ukuthi angijolele because yazi ukuthi ngeke ngizale and ngibiza ngedlolo. Yalazi idlolo futhi idlolo ngumuntu ongekatholi ingane. Thu idlolo. Sithi idlolo le kwaXhosa. Okay. Sithi idlolo. So unibiza ngedlolo uthi yena ngeke akwazi ukujola. Inyumba nibiza kanjalo. Uthi yena ngeke akwazi ukujola nenyumba, yena umuntu ongakazi ukuthola ingane yena usafuna ingane. Ngithi okay ke asilande lezi ke izintanto esithubeni. Uthi ufuna ezinye ingane. Ngiyakwazi yena ukujola nomuntu ongamazi ukuthi ngeke amlethele imbewu. Yini kahle kahle ngiyilethile. Ngilethe ini? Ngilethe isinene kuphela kuyena konke engilethile. Angani uyena ongondlayo, uyena ongikhokhela irent, uyena enza yonke into, onomsebenzi opermanent. So lento yakubanga ukuthukuthela. Ngibanga ukuthukuthela manje inhliziyo yamhlungu. And futhi sekuningi futhi okunye engikwenzile shame ngidononwa la. Nalaba Laba lala nabo manje. Awu sengi-addicted. I think angidinga usizo because bonke ngibafaka isichitho. Abanye ngiyababulala. Sengiyathakatha nje straight. Khona omunye engamfakisele nje ngaphansi, yabo. Ngimfakela ukuthi isele ukuthi abande. Athi melele nendoda amabandi. Ngafika yabo nje ngazama ngavuka ebusuku nje sengazi inyanga eziningi, sengihambe inyanga eziningi la KZN. Ngifuna umuthi destroy because not ukuthi ngiya destroy seke ngivikela mina ngicathi mhlambe yabo. Njani ukufuna? Phela ngiyamthanda ngizenzisi. Ngiyamthanda futhi ngiyacabanga ukuthi sidalelweni. Hayibo. Yena imake ngane yakwethu. Yena njengoba wenza yonke lemkhuba yikho nje into ayisolayo eza ngakuwe, yonke into eright imoja nje. Yonke into imoja kodwa I think usiyabona manje because uyabuza ukuthi yindaba wonke umuntu engijola naye baninkinga esame. Yindaba ngithi angazi nami. Yena akabahamba abantu besintu. Akazi lutho. Akahamba abantu besintu, umuntu nje ogeneral obelievele ukuthi akabelievele futhi ekuthakatheni. Ungumuntu nje oyiphilelayo nje yena. I don't know. So asiphethe kangana ukuthi sithi wena njengamanje utshela ababukeli beBlack Live TV nohlelo uthakathwa ngubani ukuthi wena awuthakathwa umuntu, uwena qobo othakathayo osunesifo nje sokuthanda ukuthakatha. Not ukuthi ngiyathanda ukuthi indoda yami ngiyayithanda, angifuni umuntu bengingafuni umuntu osondele eduze kwayo. Yabo manje ngiyabona ukuthi lento iyakude manje ngeke ngisakhona bo like angisayithandi nami lento engiyenzayo because imiphefumulo yabantu futhi labantu abantu baNkulunkulu abese ngine cancer kanje ngiyacabanga ukuthi nguma uphenduke ethuneni zange ngeke ngisho emngcwabeni nama cabanga because kangimzo I think ngiyadinga ukuthi ngiyoxolisa emngcwabeni lama. Okay, sivakashela bela bendabuko abashintsha nayo la nabantu kabalapha ekhaya abazi izinto zesintu. Mawucabanga iluphi uhlobo losizo oludingayo wena ke siqu sakho? Yo, I think nje into engangenza ukuthi ngibe nezingane ngimithe because anginangane, ngimdala ngaka nginangane, ngiyafisa ukuba nezingane. Ngiyazi ukuthi angiqedile esikoleni, ngaye isikolo phakathi because ngangibaleka nalo baba, ngangisemathanda nami ngangaboni. Nami ngiyafisa ukuthi ngihambe ngiyocela uxolo phambi kwabantu. Yabo, bangixolele because
nami ngangenza ungazi ngiyaxolisa nangima ngicela ngixolele because akusekho mnandi manje i-cancer I can't take it anymore. Sure. Now hey, yazi le ndaba iyasinda. Wena ke njengomuntu ke njengamanje esingathi ngowesilungu isayikho tontoni. Uyabona kufanele usizakale ekutheni inhliziyo yakho ibe ngcono ingacabanga ukuthakatha qala kusona zonke izinto ozenzayo. Kodwa angazi lutho mina ngalezi zinto zamasayikho into engiyaziyo nje ukuthi umuntu ngiyemntwini nje ongisiza ukuthi ngidestroy impilo yomuntu that's it. Ukuthi ukhona mhlawumbe okwaziyo ukungangisiza ke ngangisiza nawe. Ngangitshela ungisiza. Alright, siyabonga ngana kwethu. Sijabule kakhulu ngokuthi uzosixoxela udaba lakho. Sithemba ukuthi khona abantu abazosilekelela bakusize bakutakule kule nkinga okuyona. Yebo. Babukeli be-Black Live TV igama lohlelo ke uThakatha ngubani. Kulokhu ke besingazile kuzoxoxelwa indaba lokuthi uthakathiwe kodwa uthi uyena qobo okhunkulayo ngenxa yento esenhlizweni yakhe isikhwele esiyingozi esesenza wonke umuntu osondela eduze kwestepfather sakhe azabulala uma wakhe ngenxa yaso ambulale. So asazi ukuthi ngabe kuphawula lakho kuzothini. Khawukhomenta ke nawe usishele umyalezo wakho ukuthi ngabe uthini. Okunye ongakwenza ukuthi ukhomente noma ubhale lapha kwi-email address yethu sazise ukuthi ubantu omlapho wendabuko ohlubudlu bekhasini wake wezwa ngaye onamandla. Ngale kwalokho asibonga ngenza ukuthi sithembe usophinde sixoxe nawe ngokulandela igama lami King Sichaka ngwakaluqa ngisale kahle. Is the Black Live TV?